Sinibingelele ke sinamukele eMakhaya TV. Sibuyile ekhaya nawe sithemba ukuthi usibuka usekhaya noma ngabe usemontweni noma ngabe usetruckini noma ngabe usemsebenzini lo sibuka khona. Kodwa ngithemba ukuthi lezi inkinga sixoxayo engage nathi uzosinika umbono wakho uzokunika ukuphawula kwakho. Sibonga kakhulu kulabo abaphawula sithemba ukuthi ke bayithokozela indaba zethu. Okunye sicelayo please sicela subscribe. Kodwa akasikho lapho silike theni umuzi nomuzi unenkinga zawo. Nawe unenkinga lapho ongafisa ukuyixoxela abantu. Mhlawumbe uyafisa ukuyixoxa kodwa mhlawumbe unamahloni ngenkinga ekuvelele usabuthi abantu bazokujaja. Cha, la ekhaya akasijajani. And into emnandi ukuthi la ekhaya asixoxe indaba zakwamakhelwane, asixoxe indaba zasestradini noma zasesigodini. Sixoxe zakho ngqo. Kodwa namhlanje ngesixoxe yami, ngesixoxe yakho sizoxoxeka nango sisi. Sisi sikubingelele sikwamukele eMakhaya TV. Ngiyanibingelela nami balaleli ngiyabingelela bote. Inkinga yami lana ngifuna ukuconfess ukuthi ngalala nomkhwenyana kaAnti. Sekuneyinkinga ezithile khona. So manje ngiyabona ukuthi ukuthula kwami ngingaconfess kuzogcina kunika nengane inkinga. Hayi. Yazi indaba ezithinta ukulala ziye zingichithe ngoba angafiki leso sigaba sokulala. Kodwa ke mangikulalele nombukele ekhaya uzofisa ukwazi ukuthi angeke uvele ulale nomkhwenyana kaAnti wakho. Socela usilandise nje ukuthi iqale phi yonke le ndaba le uzofika lapha ekutheni senelalana. Ukuqala kwayo indaba thina sikhuliswa ugogo. Bekuwobhuti bami ababili kuyimina bese kube mina nosisi wami. So sikhula nje singekho right. Wasikhulisa ugogo safunda. Kuthe ukuhamba kwesikhathi nje washona ugogo. So mase shona ugogo bathathwa ke laba abanye bathathwe emakubo. So kwasala mina ke kwawukuthi ke mina ke ukusala kwami anginalo ikhaya elitheni umuntu mhlawumbe ongathi uyangithatha. Kwase uAnti ke wayese decide ukuthi no kungcono yena angithathe. Wangithatha kuAnti sayohlala naye. So masihlala naye uAnti waqhubeka nokungifundisa ke. Waqhubeka la kugcina khona ugogo. So uthe maqhubeka la kugcina khona ugogo kwawukuthi nje vele mangifika la ekhaya bangamukela nje ngendlela eright la ekhaya kuhle kukhumbula ukuthi mina indlela engikhule ngayo la ngikhulele khona bengekho right. So uma ngifika ngala hawu umkhwenyana kaAnti unamabhizinisi umuntu osomabhizinisi yonke into nje right bangithathe sokwengane yabo ngafunda ke kwaze kwafika lesikhathi sokuthi sengingena emntombini ke. So uma ngingena emntombini ubhuti lo ubaba lo ngingathi ubaba ngingasho kanjalo ngoba phela umkhwenyana kaAnti ngisho futhi ukuthi usibari. Ngendlela bengimhlonipha ngayo bengimthatha ngithi nje ubaba ngithi uma ngoba phela vele bangithathe ngisemncane. So ngibahlonipha kuba ukuthi ngiyamsiza mhlawumbe emabhizinisini akhe wangifundisa nje no computer yabo nje ngagcina nje sengi active nje kuma business akhe yonke into eziningi sengizazi. So kuthe mangiqeda isikole kwawukuthi hayi bazongihambisa ke bayongifundisa ke manje euniversity. Kusho ukuthi ngokukhula ke nje ngizokusho nje ngikubeke bengumuntu ome kahle omile kahle ngoba namanje phela uyabona nje nawe uyazibonela. Ngiyakubona impela. So kusho ukuthi ke umkhwenyana kaAnti benako ukungibuka. Nginganaki mina ke ngitshela ukuthi ungibuka phela okwengane uyangithuma kodwa ngilibona ihlo lakhe ukuthi hayi akuselona ihlo lele ngilijwayele njengomuntu phela osehlale naye isikhathi eside yabona. Hayi angithume kanjalo into ebenginothisa ukuthi benendawo ebiyisitolo. So uma ngabe ngilapho mhlawumbe uthola ukuthi sizovala late abe nako ukuthi hayi uAnti mefikile athi hayi kulungile somfica endlini. Uyabona mhlawumbe uthola ukuthi ngiyadayisa la unokungiphansi enqeni uyabona. Uma ngithi ngiyacomplain athi hayi usumdala usuyintombini. So nami nginganaki ke ngilo ngithatha lokho kumhlonipha. Hayi kwaze kwafika la impela ke esekuthenini impela useyanginqoba ke. Usefuna impela ke silale ke. So okokuqala esakwenza kwangihlukumeza ngifuna uqamba amanga. Kwangihlukumeza ngasaba futhi ukuthi lento ngizoyisho kanjani manje uma ngabe sesilala ngoba nje wangifica ngigeza. Umuntu ozongena naye ibathroom ofuna ukugeza. So mangiphuma mina avela ngiphushele ngaphakathi. Awunathi ayini ongayazi ngizogeza nje ula. Wakhiya umnyango so
kwangathi uyangibhudubeza-ke ikwanzima. Wangitshela futhi ukuthi ngingalinge ngithi vuka anti, ngoba uma ngike ngayithi vuka anti kube kuphelile kwa-university le bebezongisa kuyona, angeke ngisaphinde ngize ngiye kuyona. So ngokubuka nami ukuthi ngiyayibona iy'ngane y'fundile la ngaphandle, ekugcineni nami ngiyathanda ukuhamba ngemoto yami. So walokhu eqhubeka-ke yenza le nto eleke eqhubeka yenza ngeshwa-ke nami ngagcina sengiyi-enjoya. Ngifisa ukwazi ukuthi khathi esaqala ekupansa nawe vele uyasho ukuthi wasukhulile usuqede nesikole, wawu-aware yini ukuthi ufunani kahle kahle noma wawu-lost? Kodwa nje mayelokhu enza ama-remarks ngicathi nabafana abasebekushela esikoleni wawumbona nokuthi kahle kahle uSibari ufuna ukuthi lento yakhe uhloseni? Nganginako kona ukusola noma ngangingenayo isho, kodwa nganginako ukusola ukuthi ikhona lento ayifunayo, kodwa emqondweni wami kunokuthi akukwazi ngendlela engimhlonipha ngayo, kodwa kona ngibona. Kodwa futhi ngimbona cha yena impela ubekhona impela, kodwa ngenxa yokuthi bengazi ukuthi ngiyamhlonipha ngimnika indawo yakhe, ngoba phela esikoleni phela bengishelwa, phela ngiyakwazi ukushela, uyabona. Mhlambe futhi naye indlela enza ngayo akashelanga, wavele wakhombisa ukuthi ufuna lento ayifunayo. Ngenxa yokufuna lento ayifunayo kwaukuthi uzongivala ngokuthi uma ngiyireporta lento le uzobe phela sengicisha lokho engikufunayo kuyikona engikuzele la ekhaya. And nami indlela enginethezeke ngayo angikwazi ukuthi-ke ngithi mina hayi ngiyomreporta, uyayibona lonto, ngoba vele ekugcineni uyena oyibreadwinner la ekhaya and uyena onemali la ekhaya, uyayibona leyo nto. Omunye umuntu engayibuza ukuthi ngesikhathi eseqala nje ekupansa before eze ekunqoba uphi u-anti? U-anti isikhathi esiningi ubesebenza as unesi, ube unesi, so unama shift awangenayo. Mangabe engene ebusuku ingalezo ikhathi kabe bamandla ngazo-ke umkhwenyana wakhe mengene ebusuku, ngoba phela ngithi kusho ukuthi uyazi naye sinobusuku bonke. Uma ngabe ezongena ekseni ebuye ntambama, ekseni naye umkhwenyana ka-anti usuke engekho vele ebhizi laphayana, ngibe sesitolo isikhathi nje abesisebenzisi lesi sasebusuku, ngoba u-anti isikhathi esiningi ubengena i-night shift. Omunye umuntu engasho ukuthi wadlwengula, kodwa futhi enkulumeni yakho uthi wagcina usu-enjoya kanjani? Eqala ngingasho ngithi wangirape eqala, kodwa futhi at the same time wangincenga nje, wakhuluma nami kahle, wangenza ngayibona nami lento ukuthi ngempela mangabe ngingamvumeli ukuthi ayenze lento angizolithola leli kusasa engilifunayo, uyabona. Iyona-ke lento eyenza ukuthi ngithi kusho ukuthi mhlambe ngingasho ukuthi akangiraphanga, kodwa ukulala kwethu kwaba isivumelana, kodwa at the same time ngingeve mina enhlizweni yami ngivuma ngoba kunale nto nami engiyifunayo, nokubuka ukuthi uma nginqaba vele ngizoshonaphi, ngoba phela nogogo sashona and imuva vele alisekho, sengizoshonaphi. Waloke kwenza ngaleyo ndlela nami ingiphatha kabi lento, kodwa at the same time ngiyayifuna lento engiyifunayo. Okuhambe kwahamba-ke nami cha bese ngimbuka njengesoka lami, and-ke ukhona vele bengithi mangimbheka nje ngibona ukuthi wow isoka lami yelile, uyayibona. Masumbuka ngesoka lakhe ngicathi naye wase ekuthatha njengentombi yakho, kwase kungelulu, kwase kungenzima ukuthi alale nawe, wasekwenza ngathi ukwenza kwesithandwa sakhe. Uthini-ke yena ngo-anti wakho, uthini yena ngekusasa lakho manikhuluma into yenu uthi izophelelaphi, nizoyifihla kuze kube nini? Into esasivumelene ngayo, ngoba nami ngase sasesixoxile lento sekukuthi into esiyenzayo, mhlawumbe uthola ukuthi kwesinye isikhathi uzongithuma kube ngazuthi ngiyo-order izinto zesitolo, ngoba vele isikhathi esiningi mina bengigxile esitolo. Ngesikhathi ngigibela kanjalo ngiyo-order, naye uthola ukuthi uzongilandela eduze, vele sesiyazi thina ukuthi siyobhuka, uyabona. So impilo yethu nje ibizoloke injalo nje, kube ukuthi mina naye mangabe sifunana siyobhuka, but masisendlini phakathi phambi kwa-anti kube ukuthi nje phela siyahloniphana. Kodwa nje angifuni uqama ngalento kumina ikhulile ngoba bese nginesikhwele, uyabona. Nje ngiyakhumbula ngelinye ilanga benzela ingane yabo iphathi, nganginaloyo cliff nje, ngoba amalungiselelo babewenza bobabili, nginesikhwele ukuthi ayibo kanjani uthatha lona ekubeni nami ngikhona, uyabona. And ngase ngimbona ukuthi uyabona nje
yena athi noma ephuma umkhwenyana wakhe ephuma ebathroom mhlawumbe uthothi ubeqeda kogeza ubhincela ithawuli abe nalowo mahloni thi ingane izothini. Mina lapho ngibone enye into mina ngoba ngibona isoka lami phela uyabona. Yeah ne u-anti wayethu uyasiza kanti akazi ukuthi ulanda umnakwabo. Cha kuyazwakala kodwa manje ngoba usuyayi-enjoya lempilo usunosikhwele no-anti wakho usuyakhweleza la. Mayiqhubeka indaba ke mhlawumbe ukuyibona umuntu engazi ukuthi ngoba usisike usuya-enjoy ikuphi inkinga la. Inkinga ke iqalela ngoba phela manje ngiqedile besiloke esilala nomkhonyana ka-anti siyalala nendlela bese nginika ngayo imali ngala ngiyafunda ngiyaqhubeka nempilo. Ngiqedile manje ukufunda ngiyazisebenzela ngizimele nami nginemoto zami. Inkinga ke kwahamba ngesikhathi siloke esilala kanje ngase ngiyakhulelwa. Ukhulelwa usuyafunda or ukhulelwa khathi usebhizi esitolo? Ngikhulelwa ngalesikhathi ngisaqhubeka ngifunda ngibhizi esitolo. Ngikhulelwa mangikhulelwa u-anti athi mebuza ukuthi hayibo ukhuleliswa ubani ngoba phela uyangibona hayi ngikhombe nje umfana akekho bude buduze nala sihlala khona kodwa futhi bese ngiyasho ukuthi hayi umfana wathi nje akahlangani yena uganiwe so nje angifuni ukukhuluma naye ngizozikhulisela ingane uyabo. So kwaqhubeka ngikwaze kwabe ngiyaqeda ukufunda nengane iyazalwa. Hayi nababi ingane eyami phela. Vele nginemali ngiyazondlela kodwa ubengisiza umkhwenyana ka-anti. Ngisathi ngizwa la futhi yena wayazi vele ukuthi usekukhulelisiwe. Impela wayazi yena ukuthi ungikhulelisile ngoba yonke into beyenzela kodwa eyenzela egameni lokuthi vele phela ngiyingane efike kanje yebo. So nje noma edlalisa nje ngisho nami noma ngihleli ukuthi udlalisa ingane yakhe kube naloyo kra enhlizweni ku-anti kuphela obengazi. Mawukhula qeda isikole ufunda ezinye insizwa ezikushelayo ukhona mhlawumbe omunye ohlekisana naye noma ufocuse kusibalo wakho kuphela? Inkinga ke ilapho la iqale khona ngoba njengamanje senginayo umuntu esengizwana naye and into esiyinkinga ufuna ukuyovela ekhaya. Njengoba efuna ukuyolobola ekhaya ingane nansi inkinga sekuyingane ikhulile naye ifuna ubaba wayo. And ke yiyo ke inkinga kahle manje singilethela ukuthi ke phela manje sekufanele kuvele manje ukuthi ubani ubaba wengane nengane inokugula okuthile ngoba idinga usiko. Sekufanele kuvele ukuthi kahle ingane iyala ekhaya. Usibali usumtshela ukuthi ingane iyahlupha. Usibali lo ubaba wengane yakho. Ngike ngakhuluma naye kuphela ukuthi naye akanalo ulwazi kahle ukuthi ingane iyakephi. Yingako ngiye ngathi mangiza la ngane ukuthi kuzoba lula ukuthi masi isivela lento nayi la izobe sethola khona ke ukuthi kanti ingane eyala ekhaya. Cha ngisho lo onaye manje ngisho lo ubaba wengane lo mkhwenyana anti wakho momtshela ukuthi ingane yakho isiyangihlupha ifuna usiko uthini yena? Inkinga ke iqala lapho ngoba manje umkhwenyana ka-anti ungibuyisela emuva ekutheni mina naye sasivumelene ngokuthi yonke into yami naye izofihlwa izogcina ehotela igcine isibhuka. Inkinga ke ingane ayikwazi ukuthi iyokwenzela izinto ehotela. Yileyo ke manje sekufanele ke manje sengiloke ngimlandela ke naye manje ekugcineni into ayishoyo uthi yena angikhulume nalo ofuna ukuzovela ekhaya kube ngathi ingane yakhe kanjani ingane eyificile kanjani. Hey hawu madoda shuthi manje abantu aba-involve bawu4 sekuwuwe umkhwenyana wakho lo wamanje ofisa ukuzokulobola ubaba wakho lo ubaba wengane yakho usibalo wakho no-anti wakho. Abantu abangalazi iqiniso kule ndaba babili u-anti wakho nomkhwenyana wakho lo wamanje esingazi ukuthi bobabili bazolamukela kanjani iqiniso. Ufisane nasisi njengamanje ukuthi siyimakhaya TV indaba singenelele kodwa thina akasingeneleli kakhulu. Ababuketi bethu yiwe abanamandla okusitshela ukuthi mase kunje kwenziwani. Yini ngifisa ukwazi iqala before sithi siyakusiza. Yini wena oyifisayo? Into engiyifisayo ngifisa nje okokuqala nje ake ngithi ngifisa ukuthi mina no-anti
uma ngabe elithola udaba kube ukuthi uyangamukela, uyangixolela kuko konke engakwenza, ngifisa ukuthi kuvele lolu daba lokuthi ngalala nomkhwenyana wakhe. Emva kwaloko bese kuyavela ukuthi nengane le yakhe, ukuze nengane ikwazi ukuthi ithole izimfanelo zayo. Kodwa okuyikona kona bengikusaba kakhulu ngoba ngiyazi u-anti uma ngabe kuthola lokhu mhlambe futhi uyomelwa inhliziyo yangazi, nami nginalolo valo. Ebese kuzoba uyena umkhwenyana wami lo okuyena esengibheka ekuthenini uyena umuntu engizoshada naye. Isifiso sami nje kakhulu ngifuna ukuthola iclosure for ingane kakhulukazi, ukuthi ikwazi ukuthola usiko, yazi ukuthi ekhaya kula. Uma no-anti esekuthola naye akuthole enhlizweni yakhe ukuthi angixolele kahle kahle nje, ngifuna ukuzoveza lonke iqiniso ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Cha, khona ingane akufanele ifele amacala obaba wayo noma wayo engawazi. Ngalelo side-ke ngikuzwa kahle kamhlophe. Kodwa manje ngifisa ukwazi kulo muntu othandana naye, umuntu okanjani, mhlambe futhi uthando leni liqine kanjani, ngoba omunye umuntu uma engezwa leyo nto, umuntu engathi uzokulobola unengane. Kodwa futhi masezothi khathi umtshotho unengane wamtshela amanga ngobaba wengane, ndingane, u-anti wakho, uzoqala ukuyidoubt ipast yakho. Umuntu ozalamukela kanjani yena udaba? Uready ukuthi mhlambe ungamluza nalowo malobole ngahamba? Nje ukuba honest nje ayikho into engizoyisho uma ngabe kuyena eyizwa lento ukuthi esakhe isinqumo sithi akasashadi nami, angeke ngize ngimvimbe. Ekugcineni uma ngabe ingane ithole usiko layo, into ebalekile, angisho ukuthi angimthandi, ngiyamthanda, kepha-ke ngeke ngikwazi ukuthi ngiyishintshe into eyenzeka. Angikwazi ukushintsha ipast. Ngiyamthanda impela and ngiyakuthanda ukuthi noma ngiyafisa ukuthi angixolele mangabe kuzwa lokho, ngoba kwangeyona inhloso yami ukuqala kwako ukwenzeka. Noma-ke ngagcina sengik-enjoya, phela ngumuntu nami nginemizwa, ngagcina sengik-enjoya, kodwa ukuqala kwako akuqalanga kuyinhloso yami, ingoba nami ngangifuna ukufinyelela la sengikhona njengoba sengizimele nje manje sengisebenza kahle. Kodwa manje nangu umuntu onenkinga kakhulu. Hayi, ngidide ukuthi mhlambe masiqala soqala kumkhwenyana wakho noma soqala kubaba wengane yakho, simenze ukuthi akuvumele, or yena kube uyo otshela inkosikazi wakhe, or soqala straight kunkosikazi wakhe. Angazi, kodwa ababukeli bale show yibe sibathemba kakhulu. Inkinga sisayixazulula nazo sisephe kwazo. Eziningi zidirectwa yibo abayiconductayo, yibo futhi abayinjula buchopho abaziyo ukuthi kwenzakalani emhlabeni. Sithembe bona-ke njengamanje mbukeli ukuthi uwena ozosinika isixazululo, uwena ozosinika ama-solution right, siyisolve le nkinga, ngoba ngimncane ngiyingaka nje, akukho okuningi engakuthembisa. Kodwa kwamanje sithi sohamba nalo lolu uhambo lonke soliveza la bonke ababukeli bebuka. Okwamanje asivele siyivale le ndaba, sokwazi ukuthi sazi ukuthi sithola maphi amanamba